Uzana sawubona. Sawubona Zwethu njani? Lapho thi umfowabo Nqumalo isigwili esisha inkinsele esisha isigwili uyezwa. Angiqalelana nkosazana ngibonge nje ithuba lezi insizwe ezimbili osebenza nazo ethe zalibeka phambi kwethu. Nkosazana ngizokuthembisa iGolden Diamond noma ngizokuthembisa umhlaba wonke ngoba umhlaba unabanikazi bawo. Kuphela ngiyokutshengisa nje impatho nothando nokukondla enkosazana. Hayi nemali encane. Ngiyafisa nkosazana ukuqonde ukuthi angizwanga Ntombi. Ngithe hayi nemali encane. Nkosazana noba ngichaza ukuthi ngithembisa uthando nokukondla nokuphatha kahle ntokazi. Hayi ngiyeza. Ngisaya lapho emalini ngoba before ngifike emalini kufanele ngiqale ngazi ukuthi umnumzane uDlamini imbenge yakhe igcwala ngokungakanani. Lela-ke nkosazana ngiyafisa ukuthi uphile nami kwelempela ngoba mina kwelemqabako ngiphila nawe. Ngiyakuzwa konke osekushiwo ntokazi vele konke sengikushilo kuzwakala kungenalo iqiniso kuwena. Kodwa ke angusoli nkosazana ngoba icala lithethwa ofakazi. Kodwa ufakazi wami inhliziyo noma ungeke uzikhiphe uyibone ntokazi kodwa ke ufakazi wami inhliziyo. Mina ngiyafisa ukuthi unginikeze uthando lwakho. Yonke ntokazi lalela yonke into ekhona la emhlabeni phansi komthunzi welanga edalwa uNkulunkulu. Bese ukuthi abantu bephazamisa indalo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthumele lezo nsizwa nazo lapho ukuthi ziveze leli thuba lokuthi ngikhuluma indlela engikuthanda ngayo. Sengawe wena ke ufuna ukubhidliza intetha loNkulunkulu ukuthi ungayizwe. Sizwa yakithi khuphuka. Hayi bambe Zwethu. Ha. Madlamini. Yebo. Malandela ngokulandela ezinye inkomo zamadoda. Ngiyaphila kodwa mama. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila namkhosazana. Ukhuluma nolanga lethu. uMadlandeni umshefu kudla abantu abazangisekelambile. Cha ngaphandle nje kokuthi nami ngeze ngikumashele sakhe isikhathi. Ngiyabona nelanga selithambeme. Kumele uhambise ibhakede ekhaya. So ubaba naye kumele aphekele. So angifisi ukubambezela la emfuleni. Ngoba nami bizongihlwela ngingasayibona indlela ekhaya. Kodwa cha ngithe ngila emfuleni intokazi hayi ngase ngiyibona inkosazana. Ngase ngithatheka nami ngase ngithi hayi cha angingadluli. Ngoba ke sengizwile ukuthi intokazi le ubaba usazamukela inkomo. Nami nginesicelo sokuthi ke ezakoMadlandweni inkomo zihambe ziyojika lapha egcekeni lakoDlamini. Ngiyafisa inkosazana le yakoDlamini ukuthi iyohlonipha lapha koMadlandweni. Ngiyazi nawe kukhona la uthi awuhloniphe khona njengomuntu osifazana. Kodwa inhloso yami akukona ukuthi ngifise izifiso zami nenhloso zami kodwa ukwanelisa lokho umnini okuyinhliziyo yami. Njengamanje inhliziyo yami bathi ayiphakele kodwa njengamanje kuwena igcwele uthando. Ididekile njengamanje ngikhuluma nje nawe phakathi police station ngivula icala ngoba usuwonile nkosazana. Bopha khwanazi yakeze manje. Ngiyafisa ke nkosazana ukuthi uyivumele yakoMadlandweni insizwa ukuthi ke iyihlale phansi nawe ithi ukudingida lolu daba lolu ngoba lijulile lona. Asikwazi ukulikhulumela simile ngeenyawo. Dinga nje sihlale phansi njengabantu abadala sibonisana indlela. Ngiyathemba ukuthi oDlamini bebonke sobafaka ezisikhathi siqhubeka. Kodwa njengamanje mina ngisadinga wena nkosazana ukuthi ke sihlale phansi. Bopha insizwa hayi siyakuhle. Sanibona insizweni. Unjani bafu? Ngiyaphila njani? Ngathi nawe inspired nje kwenze njani? Ngibuka naye intokazi lapha. Usesebenzile umqashwa isondeze eduze. Umntana omude. Awubuke noma emamatheka. Amazinyo yakhe. Angithinta kamancane. Hayibo. Yami. Nzoza ke lo. Usiphelele wangapha empangeni. So when you decide ukuthi awufoni uyangena hayi lutho. Lutho. All right. Eyani iminyaka njengoba sengikhona nje lapha eduze aphelile amahlathi wemini. Yabona nje njengoba ngobuka emehlweni ngifuna uwazi nenhliziyo yami imhlophe njengomuso bakho. Yabona isithombe lesothanda enhlizweni yami. Asiphelele ungakafiki wena nembala egqamile. Manje awusho. Njengoba nje uhleli lapha uma uphuma lapho uzwela. Hayi bengizoya endlini mina. Asenze nicebo ke. Kunganjani indlu yakho kube yimina. Kube yona ndawo othola ukuphumula lapha enhlizweni yami. Hayibo. Asenze nicebo lokuthi mawuphuma la ukuthi uza kimi. Mawuthi uye ekhaya nje kube ukuthi emini ekhaya lakho. Uphudla mshunqisi makusona.
Angizukunaba kakhulu wena Siphe. Sure. Kodwa ke ngizozicela amadoda ukuthi nisize nethole inkomo sizokwazi ukuthi sivuke noma usuku lakusasa. Sure. Sonke sihlangane nihambe nongicelela ubuhlobo obuhle lapha. Siqonde khona kaDlamini. Ningisize bafowethu, ningisize. Ngehlulekile mina. Ngehlulekile ngiphelela nje amazwi. Hayi insizwe uyibekile. Ayibekile. Sibalikhulu, Jamaka Sijado, uyaphila Nkosazana? Ngiyaphila njani? Nokonke kuhle Nkosazana. Iphimbo nje lakho usavuma. Hey, Nkosazana iphimbo lakho limtoti. Liyankenteza ngathi ngahleze ngilizwa njalo. Kuzo zonke izinsuku zokuphila kwami. Mangingathola ukuzwa leli iphimbo. Angisaphathi kamehla akho akhazimulayo Nkosazana. Kodwa ke ngibili. Ngivela kwaNongoma mina oSuthu. Isigodlo lesesile enyokeni ngisibuka kanje yaNkosazana. And futhi uyazi ke Nkosazana ukuthi la eAfrica mawufuna ukwakha empire kumele kube khona umuntu wakwaDlamini. Ngisho nesile esidala size sathatha kabili kwaDlamini. Nomengameli ozalwa namhlanje uganwe uMadlamini. Nkosazana ngingowakho. Ewu Kuyiphysics engayifundayo ithi positive no negative ya attract. Okusho ukuthi njengoba ubukhulele lapha kuma urban areas ngengokwaNongoma emakhaya. Kune attraction vele khona Nkosazana. Ngivumele kusasa Nkosazana udaba lami ngiyolibeka eThebeni. Sibe sihle sidlo sasihlwa Nkosazana. Hello Mzansi, welcome to Mkosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Namhlala phana ku Gagasi FM, Spectacular and DJ Nails. They took matters into their own hands and open up the lines ukuthi abantu amadoda lathembile uashele phela laphana akuminenhle, and they were asking ukuthi who would she go out with Kesana. So Mini was listening to men babhizi bathrowa ama-lines lapha kuye abashela phela moyitela naye mini laphana intombi yomZulu onkosi yami, and people were saying ukuthi hey, maybe ugele finally inkosi yami utomthola amaqondana wakhe. I don't know ukuthi this was a game or njani, but naye obikalalela agele ubona ukuthi they are really saying at Thembile madoda, they are really like impressing Umini. So guys, let's hope ukuthi one of the guys Otoba Nenhlanhla ifanimali. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. So goodbye.